usathane wabona ukuthi abantu baba nesikhathi sokuthi ntambama baye kufunda izwi likaNkulunkulu. Amen. Khumbula ukuthi kunama kingdoms ethu. Akumelanga ukuthi sithole isikhathi sokuthi sifunde ngento zikaNkulunkulu angithi bazalwane. So wenza njani na? Wasishintsha i-curriculum. I-curriculum futhi uhlelo lokufunda ukuthi kuzofundwa kanje. Kulele uhla yes ngiyabona. Uhla lokuthi mhlawumbe kule level le bazofunda kanje bagcine la ngalezi khadi lezi. Amen. Bazotestwa kuloko. Ama-exam baze bakuloko. Siyabona bazalwane. So wabona ukuthi hayi ingane maziphuma ngo2 mhlawumbe ikhona leyo chance leyo breath leyo gap ukuthi samu siyofunda. Waseshintsha ukuthi kube khona lento abathi ayibiza ngani kodwa ingane imsebenzi nje ade shiba ukuthi usuke uyibone manje ingane angiyazi lento mina ngisakhula bebukwazi ukuphatha ama-exercise ayi2 kanje manje ujosaka wengane izigobe ngenxa yokuthi kugcwele into sebefaka into eziningi. Now inkingi la one usathane useshaya la ebeshaya ngala mawubheka imindeni eminingi njengamanje ngenxa yinkinga efakwe yisithi ihlakazekile. Le ngane iphese ubhaka kugcwele izinto ubala ngifundisa yonke lento egcwele la ngoba ekhaya khomo. Imindeni eminingi ayikho mhlawumbe khona ogogo noma ekhona uma mhlawumbe uyedwa na mhlawumbe uyafunda futhi uyasebenza. Nayebo inkinga siqalile. Okay now sekwandile manje into ezofundwa ingane. Asikubecela ukuthi uyifunda udodi vele sakwazi lo. Ugcwele udodi isikhombini isikhwama ngithi bazala. Ubani ozofika uchaza lo dodi? Akekho kwawona. Now ingane ke ilimaza lokho vele. Eqondo yalimaza. Isencane. Asakayi